Ngena. Hey bhuti. Awubasiphela wena nje. Ya. Bhuti bengisakutshela ukuthi sengiyahamba yabo. Uyahamba? Ya. Uyaphi? Ngiya abangani bami. Aba uba? Usithende noJomba igazi nomunye ke. Omunye ubani lona? Uspeech loyo? Ya uyena. Ushaye khona. Masiphela ulibhalisa uspeech angimfuni yazi angimfuni lofana nalona. Awumfuni ngobani manje? Akalungile for wena. Oh, akalungile for mina. Yena. Ah eh, ulungile for mina. For wena akalungile. Masiphela ulifana lo. Uyahlupha la endaweni. Pho mehlupha. Ngakufaka nawe. Ngangifaka. Apha mina ngingene-ke mina lapho. Ngeke nje ngikuthembisa mina. Masiphela ngiyakukhuza. Akunandaba phela ngisho wangikhuza ugcine la uthanda khona usena umzali wami sowubhuti la ngizwa sowubhuti la ngeke ngikhuze. Hawu. Masiphela. Cela ukhethe abangani aba-right sizwana. USpicho umngani u-right kabi-ke ke kumina. U-right nje perfect mngani loyo. Wena mngani wami nje omkhulu loyo. Masiphela bona lena. Akuyona indlela yokuphila le Masiphela. Akusona indlela yokuphila. Akuyona indlela yokuphila le Masiphela. Hawu hayibo. Hayibo. Nangu bo umuntu bengathiwa ngizala. Hawu. Sobhuti le njengoba besekutshelile-ke mina. Ngeke uzungikhethele abangani uthi ngikhethe muphi umngani ngeke muphi. Uzohlupha yedwa uma ehlupha mina engihluphe mina. Lungile phuma uhambe. Ngiyabonga-ke bhuti. Ngiyabonga. Usuzosala kahle. Hawu. Hey njani Zodwa? Ngiyaphila ntombo. Ngikutshele ngikuphathele isigaxa. Isigaxa sithina usisho manje. Yamazi uSpicho? Ngiyamazi. Wenzeni loyo? USpicho angithi bejola noSne. Hayibo. Manje usefuna uzama ngixoxela. Ah shame lezi ndaba zakho ke girl. Uyithathe phi lezi ndaba ngoba uzofika uzongishungela nje nelanga nali liyabhayela la. Uyangazi nje Ngikwazi indaba kanjalo. zayifikela. Hayi kodwa chomi yabo manje manje lento le sekukuhleba manje. Eh angihlebi ukuthi ngiyabelana Hayi ngolwazi. ngeke wena wabelani manje sekukuhleba manje chomi. Cha iqiniso iqiniso. Hayi ngeke chomi ngeke kodwa. Bye bye. Bye. Hayi sithi bye bye. girl. Hey, Master. So, Hey, ukhona uZed. hayi uzethu akekho. Uyephi manje? Hambile. Uyephi umqabanga? Angimazi. Ngambuza kumina. Aphela ngibuza phela. Angimazi. Athi maqulu ngizomazi manje. Uzomazi? Ngizomazi. Ngiyamazi ubhuti wami vele nje. Hawu. Awufuni ngichazele Master. Hawu. Hayi ongeke. Ukuhamba mina. Athi ngihambe ngihambe ngifuna ngichazele futhi ke. Hayi. Yabo futhi nje. Izisha manje bhuti. Sengibasele lo mshana nje lo. Uzodwa. Uzodwa zodwa lo yena yedwa lo ngathi Eh yena. Usenzeni manje futhi? Ngiyadlula lapha ezansi futhi uhleba nale mpahla le kuthiwa anele. Ey plus ubastard nafana ukuhleba. Wena. Umfana njani ohlebayo? Izisha lezi impahla. Wesipha. Satha bese kuze imqhumise impama ngikorobhe ngaye phansi. Urabishi loya. Ey futhi ushaya ngempama lapha bese kwagama lelishintshe. Uzodwa wani vele lo? Uzodwa. Uzodwa. Zodwa abantu. Emangaka amagama uzodwa. Amangaka. Ayidinga. Kwa olutho ungcono kabi. Lapha ndinga ukuhlanganyelwa yibandla. Simthinte simthinte. Uzoqonda futhi. Uzoshintsha lela gama. Aqonde futhi. Kuba akekho umfana umfana akuyena ngisho umfana loya. Yabo futhi uzothi we ona we ona. Oh. Yabona yabona usibani bani have Oh. Ah ngeke mfana. Ngeke mfana. Lo sangaqonda. Sangaqonda leya mfana. Awufuthi mina la ufica nakhona ehamba yedwa nami ngihamba ngedwa. Umthesha. Buka Adungithesha. Adungithesha vele leya mfana. Sangaboni lapho uthi uzambona lo sangaqonda. Ulashawa nje. Usamncane vele. Samncane saqonda. Ayidingi induku. Ulashawa nje la mfana. Hey ndoda kuhamba kahle. Ndoda phela beka ifoni ndoda, ngifuna sikhulume into e-serious la mfethu. Angithandi uma ngikhuluma izinto e-serious. Beka ifoni bafo, ngicela sikhulume indaba yebhizinisi la. Hawu. Wafika kahle sisaplana la mfethu. Hamba kahle. Hamba kahle. Hamba kahle mfethu, yazi wafika kahle mfethu la. Endoda uthini ndoda mase sisibroke kanje? Uyahleka mfethu, akusiyona ijoke le mfethu. Hayi, ngiyayizwa le show bafo. Yazi. Yabo nje ngihleka nje ngoba ngiyazi ukuthi kuzophela abantu babroke. Sho nje? Showcase. Ithi ngiyazi. Sini khona iplani onayo yini kabi yami? Kunesipani lesikhona. Ukuthi manje isipani lesinenkinga encane. Yabo. Inkinga yani la? Ishoda ngumuntu omethwe sam-eda la. Isipani esinaso sidinga abantu abawu-4. Yabo. Isipani isipani sekungesithunywa mfethu ubrabuda mfethu yabo. Ubhuda mfethu yabo. Ngibona So ubhuti. manje mfethu uthi lesipani mfethu uthi ukuthi bengichazela engifundela yabo ngikhona kwa-WhatsApp. Asibonze isipani sidinga abantu mfethu abawu-4. Yabo. Bawu-4. So manje ngicathi singafaka ba. Ndoda siyashoda ngoba sibathatha. Sizwe. Cabangani wena? But eyodwa ama-address engicabanga ukuthi singafaka bayazi. Kubo khuluma Cabanga ngoba. intwana intwana yami kuqala. Masphera. Masphera. Ya. Le ntwana yami le ngiyayithemba futhi. Bengizoba yiyona. Ngifuna uyifaka iye futhi manje mfethu ibe lidla ama into engekho la. Uyothemba leya cheese leyana. Angithi la. Lento engiyibonayo nami Izoqina khona. uMaspera. Izoqina cause Awu farm boy lo mfethu. Ayena, isho Awu. farm boy ngoba inhlezi imnandi. Mihlafuna ngempela, mihlafuna insangu into yangempela ke manje. Midla insangu into yangempela ifana njenganathi bafethu. Yeah, I mean ngishawa. Baba nawe afika Ndoda sifune ma mistake la mfethu. Yabo mazongitshela ngoMaspera, uMaspera abakave baba serious. Lapha ushidla kumina phambi kwami ngimkhulisa Sebenza ngemali la. Hey, bangasho senza imali. Hawu. Ashaqhamuka le ndoda. Sizwe kuyaphileka. Shosho shosho. Yazi wafika kahle sisaxoxa la. Awumtshele le mpatha le yakho. Sizwe uthi thini. Yona yami ngiyakuthemba mina, la bakuthembi. Awu, Mahlangwane. Ya. Mfethu. Ehhe. Hey Mahlangwane. Eh, wena Mahlangwane unjani ngempela wena? Ngenzeni? Mahlangwane uthe fika lapha endlini yami wangafiki yini? Ah, ngifice uMasibhele nje lapha. Ngificile. Eh, ngifice yena. Eh mama Mahlangwane, ufuna ungitshela ukuthi wena ukuwafika wena lapha ekhaya? Ngeke ngafika nje. Kuthiwa wena awukho. Hayi Mahlangwane, pho indaba akubonanga pho mina. Ah, shuthi wena ngambonanga phela. Hayi ke Mahlangwane. Mhlawumbe Mahlangwane ngibonene ngaphandle ngoba ukube mhlawumbe ubungaphakathi bengizovela mhlawumbe mina. Hayi, hayi, abungeke uvele. Hawu. Ngizombuza ke lo mfana noma ukuthi ngempela. Hayi ufuna umbuzo lo mfana ukuthi akekho. Hayi, akumbuzi, akumbuzi. Mina Mahlangwane mangiphuma mina manje endlini ngicabanga. Ngithe ngafika, Ngiphuma. ngithe ngafika ngaxabana naye, kabuhlungu kanjani? Ngizombuza Mahlangwane. Azini Mahlangwane sekubonile mfethu yabona ubhodekile nawe sisishwinayo sambe siye laphana lesiswa khona yabo. Ah, sambe ngabe vele ngiqamba amanga yabo. Hey Zodwa mfethu ngibizeleni la. Bengicela usizo lwakho la. Lwani usizo? Cha bongithengela u-10 kulo dola. Undaba ungayini? Ukuthi mina nodola sizwani mfethu. Sama enemies amakhulu kabi. Okay. Indaba pho ungayi kuyena fike lapha kuyena uxolise. Hayi ngeke ngeke ngikwazi mfethu manje mfethu. Kodwa ngicela mfethu uma ufika laphaya ufike upretend sengathi uthunywa abantu nosipha. Alright. Cela mfethu sure. Thengela le nto oyifunayo. Sona malume. Ya ma. Ngicela ukubuza wena udola. Ya mina la. Ngisathunywa umalume uthece ngimthengele u-10. Ubani igama lamalume wakho? Mama uSiphamandla. Yazi le ela bese ngithi ngizoyibhemela nje. But ngoba uSiphamandla aye ngiyamazi umnganami. Ngimnikeza yabo. Yabonga. Awusho wendoda. Ubuhlala ngoba ngiyaqala ukubona la. Bengihlala emakhaya. Oh uyabonakala eh. Nowintozi. Ya. Alright. Sorry. Correct. Yeba, ngitshela uSiphamandla ukuthi eshayise ngala ngabothami yabo. Eh malume. Sure. Sure. La ngomsebenzi wakho. Ngifuna ngiyazi ushisa, but manje usuzoyeka uba ushisa. Manje aningitsheleke, ngitshele uba ukuthi ngo-cheese ne. Qoke neFabian lokhu cheese. Ngifuna manje Speech le ntwana le. ube yizambane. Yezwa. Ibe Qiniso yizambane. izambane. Yeah. Funa ihlafuna insango kanzima kabi. Insangu. Yeah, sinomsebenzi la. Nemishini ekhona esilethela imali. Sifune maphutha la speech mfethu. Khuleka nawe, nawe ufike umngaka la kumina mina qinisa usule. Sikhuluma nawe ungasigqokile isigqoko. Sithule. Naso. So ke la anikahle bafethu. Masiphela. Lana nemishini ngifuna ukufaka yona. Usuzongena manje uzoba isigebengu nawe manje. Angizwanga. Yeah, ngenkani masiphela. Eh mathi bekhona tati idlule endlebeni yami. Eh, Ayithi eh, angijoyini. Ngathi ayibona le nto yakho. Zobe isigebengu. Le ntwana izomosha wonke amaplani esiwenzayo. Yayazi ntwana manje uzovuma. Masiphela. Stay focused ndoda mfethu Yavuma, asifune yavuma. ma mistake la mfethu. Eh manje bethu ngithusa isibhamu. Masiphela athi asangazi kahle. Sungiphoxa, sungiphoxa, sungiphoxa. Yes. Don't disappoint. Ithi ayibona le ntwana yakho. Njengamanje nesiplan le machine soshaya kanjani? Uma ngitshela ubhuti ukuthi le machine sesiready for yona. Yezwa? Yezwa? Yezwa yini? Ngiyanizwa. Yangathi asizwa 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 phela into ozoyenza futhi ngenkani futhi leyo. Okanjani? Nginenkinga nje Ethini? ezidayodwa mina. Uma nifuna ngijoyine le msangano wenu eniwenzayo. Ithini inkinga? Sangani. Angazi lutho mina mfethu Siphela. Hlaba yezwa. ngo Yes. ngo Yezwa. Yezwa yini? ngobugebengu. Yezwa yini? Ngiyakuzwa. Isigebengu Le manje. ntwana iyangibasela le Isigebengu ntwana manje. mfethu. Yezwa. Yebo shisi baba. Yezwa. Yezwa yini? Ngiyakuzwa. Yezwa yini? Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Sanganeka wena. Afethu sambeni. Uyathandaza ngiyakuzwa. Ngifuna sambeni. Stay focused. Sekhamba. Eh, Mfethu le ntwana yakho bese kumele uyiqinise le ntwana. Sambeni asithize nje manje nini? Hey, nanto yakho. Ebengayitshela ukuthi iplani yakho izosebenza. Ah mfethu, bengazi ukuthi izosebenza, ibingeke ingasebenzi le plan tola ngiyamazi. Awuyizame-ke mfethu. Sho ngizoyizama mfethu. Hayi bayi kwenzakalani la? Sona manje Insangu le. lobu uyabona nje. Awuyichithi, chithi, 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 chithi saleyo nto leyo ngihlanyisa, awuchithi. Funi, ngifuni. Noma la afuna sihlale nawe. Yini wena ngiba buhlungu kanje wena? Zenza. Nawe unenkinga nawe Goloza. Ufuna sishuke nawe. Awulethe la, lethi bheki la. Funa, funa. Funa hamba uthanda udola la. Mahlangana ufuna induku babhace lapho. Okuyokusimela. Ilanga lishisa Thatha kabi. ipayipi, ipayipi lapho. Thatha ipayipi lesi la. Sagoloza namanje. Cha nawe. Chitha la, chitha, chitha. Anambe noma kini. Ningaphinde nibheme sizwane. Yebo. Hayi kahle. Sawona sisi. Njani? Sicophuma nawe. Ufuna ukukhulumani? Buza buba sisi igama. Anele. Uphinde futhi. Anele. Yazi ngangcono uma sithi ungifake inamba yakho nizokhuluma bathi ngiyakubona ukuthi uyaphuthuma. Ngikhuluma noba mina? Awukhuluma nesibuku. Sibu. Yebo. Nakandla. Eh? Obani la? Nakandla. Yona mfethu. Hayi bo. Funa ntombi yami. Ntombi yakho? Funa ntombi yami na mfethu. Angitsholi nawe. Hayibo baba, intombi abafo. Hayi bo. Hayibo. Mfethu. Intombi kabafo lena wena. Yazini. Sehamba. Tsa! Wena usikhuluma into Ekuseni. Tsa wena. Hamba. Yenziswa yini lento eniyenzayo? Lalela la sisi wami. Ngeke ube le ndoda kusakhona mina nobafo. Why? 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 Ngoba shimile wena ufuna uba nendoda. Nihlanganaphi mina noshima kwenu? Sishimile thina. Isayida ugoma ubafo noma uhlala ungenayo. Niyahlanya nje. Hayi uzoshimana. Wena uyoshima uzofa. Ehhe, nikwazi watholakala bolana bafethu. Yini niyabhora vele nalento eniyenzayo noma? Yini nangibuka? Siney'nkinga nje. Bona nje angifuni ngisho ukukhuluma. Siphumeni lapho-ke bafethu. Angazi noma niyazi yini le ngoma lethi lo mfana wabulala ubaba ngiyafisa umbamba isandla sami. Eh nayibona leyo ngoma? Angazi noma niyayazi yini? Bakhuluma ngento ngey'ngoma ndoda sibroke kanje. Okay, nansi-ke ingoma ethi kanje nayo bafethu. Lo mfana wabulala ubaba ngiyafisa ukumbamba ngesandla sami ngimqabule. Ngiyantshela. Qabule futhi. Eh isho njalo ingoma. Ithini ingoma? Ithi lo mfana wabulala ubaba ngiyafisa ukumbamba ngesandla sami ngimqabule. Ah, Qabulani baba. Qabulani, qabula umfana wena. Qabula umfana wena. Qabula umfana wena. Qabula umfana wena. Cha, isho kanjani Eh, ingoma? ingoma. Ngimxhawule. Yezwa Oh, ithi ngimxhawule. Shono. Ngimxhawule. Cela ingoma phansi. Okay. Lo mfana wabulala ubaba ngiyafisa ukumbamba ngesandla sami ngimqabule. Awuswa yini wena? Awuswa. Uthithiza wena fanele uboshe isibhoxo. Qabula qabula umfana wena. eh? Cha bafethu Qabula ingoma isho umfana wena. kanjalo. Umbali wena. eh? Umbali. Cha. Hey, ngingahle uma kutholakala boveza uthuli yezwa. Sifuna zodwa la wena. Yezwa sifuna zodwa la. Wayento Yezwa ezoyisho la. sifuna zodwa la. Nasu ungena zodwa. Hawu, Sithola kabi la wena. Uyakhumbuluka. Sifuna Bafethu, zodwa. ngiyacabanga la. Yezwani? Ngiyacabanga. Imali phakathi. Mayithi ngibuka isikhathi, sozosona isikhathi sizoshaya ngemishini le. Okanjani? So asambeni. Wena uye uqebula abafana la. Yezwa? Ithi ngoba ngimxhawule. Oh, ithi ngimxhawule. Yeah. Cha, ngenye indlela ithi ngimqabule ngenye Shaya push up la. Yazini, yazini la. Sweet punishment. Shaya push up la. Yeah, yeah, dance la. Dansa, shaya push up la. Shaya push up I masipele. do not Masipele. Skisa masipele, shaya push up la. Shaya push up la. Xolisa. Shaya sinasikhathi. Hey, Senzile imali manje. Uyicula le ngoma, uyicula. Masipera. Uyicula ingoma. Lo mfana wabulala ubaba ngiyafisa ukumbamba ngesandla sami ngimxhawule. Hey ngithi 1 ngangoba uyakwazi 2 ukwenza impilo 3 yomunye umuntu 4 ibe nzima. 5. Yini le? 1 2 3 4 5. Uphince into engekho sambini. Sambini mafethu. Qula nabafana la. Sehleni ma out. Qula nabafana la. Bhuti, Awumasipere. ya, Awungitshela ubuye nini? nesikhathi eside nje nyana ngifikile la. Qalele nje lapha endlini yabo ngageza ngashintsha ngithola. Ulalephi masipere? Hayi bekhona into ebengikusamele ngithi uyiqondisa kancane ngithola. Ngithe mina ulalephi? Angilalanga ndawo. Masiphele, usubhuti omdala manje wena. Usuyazenzela manje la wena. Usuyahamba ungasho ukuthi ulalephi, eh? Ya, fana uthi mdala ke manje yabo. Vele awukwazi control impilo yami vele wena yabo. Awungizali. Okay, shuthi mina sengiyingane la ekhaya mina. Uma nje uyibeka kanjalo ngithola. Shuthi uyingane ke. Yazi Masiphele sokuhamba nospeech wena, awusangihloniphi wena Masiphele. Lokuhlonipha kanjani vele ngoba phela ubhuti wami awusena umzali wami. Awusiyena nje umzali wami wena. Awusangiboni Masiphele. Ngiyakubona ngoba ubhuti wami ngithola. Lungile Masiphele, qhubeka nento oyenzayo. Ngiqhubeka. Qhubeka uhambe nayo speech, sobo uzophela lapha into yakho naye. Ngizohamba vele naye ke. Ngeke ngihambe naye. Umngane wami vele loya omkhulu. Yazi na uphume la. Ngiphumeleni. Phuma la Masiphele. Umbule ifoni yakho. Masiphele phuma lana. Usufuna ukuyidayisa manje ifoni yami wena? Eh? Usufuna ukuyidayisa? Ungenza isikhotheni or ungenza iphara? Awungiphumele Masiphele aze ngicasuke Masiphele. Hayi okay. Ngoba phela vele uzenza umzali wami. Sona malume. Yini? Hamba. Malume hlezi ngikubona la udlala ibhola. Dlala ibhola. Uba wena uba nokabani? Nangu Nkosi kaMhlongo. Amalume Themba-ke lo. Malume cela ukubuza ukuthi awulivuli ngani iqembu? Ngilivule ngani iqembu? Mina nginabo abantu. Ucabanga nje. Asikho isikhathi sokucabanga la malume. I-answer ngiyifuna manje. Mina abantu bakho bangaki abantu bakho? Bawu-4. Ey ndoda. Akumele ey kumele ubazame kodwa ngicabanga cha kumele ubazame abantu bakho. Malume. Ey awurazi ndoda. Siqhubeke ngibe into engiyenzayo. Ngiyathakatha. Ivoice yami ngeke akusiyo ivoice yami phela le. Yazi ngithi kuyalunga kuyalunga kanti lutho. Hayi ngeke. Imshana. Shayisa la. Hola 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 mshana hamba kanjani? Eh malume ngiyaphila. Hola hola. Bathi igama uba umshana. Ngiyifikela nje malume uzombuza igama, igama lami nguzodwa Eh kashana. phela akukhulunywa nomuntu omdala kanjalo. Ngiyaxolisa. Uzosuke uthole ugubha. Igama lami Uzosuke uthole nguzodwa ugubha. wakashange. Uzodwa. Yebo. Akuyena usisi wakho uzodwa. Eh usisi wami phela ngabe ngiyamkhomba ukuba ula akusiyena mina uzodwa. Oh ngithi usisi wakho uba waqamba uzodwa. Igama engaliphiwe nje. Igama waliphiwa. Eh. Uyakupha bo lo uphayo. Hayibo malume ivoice yakho inje noma i-edithiwe. Hayi edithiwe mshana eh awuhlangene nalokho mshana ngikubizela. Hayi malume nami ukuthi nje nawe uqale uvele wangibuza igama lami ukuthi awuhlangene negama lami. Eh okay umshana awuhlangene nevoice. Hayi kodwa malume ivoice yakho ngathi ngiworried ngayo. Worried ngayo? Yebo. Eh nami ngiworried ngaleli gama lakho lazodwa. Yini? Sisworried ukuthi unayo. Hayi ngiworried ngiworried mshana ngeke hamba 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 ngisakuthembi zodwa abantu hamba hamba. Wavele ungibize mase Hamba zodwa ngiqashe. abantu hamba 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 zodwa abantu hamba. Hey. Hey umuntu uzodakelwa yintwana hey kuvele kushube kanje. Kaze ngizowenza njani Nkosi yami? Hey. Yes madoda. Yes, Kochana. Ngiyaphila. Yes. Kochana. Ah, insizwa ekhala ngani? Kochana yila bantu laba engangikhuluma ngabo laba ukuthi ngizobalana. Ngoba lana Eh. ngiyacokoza amagama abo ngaphambi kokuba ngiqede inkulumo yami. Yes ndoda. Sizwe. Siyamthanda. Mlungisi. Junior. Junior. Ya ya nakonje impela bese ukudlala ibhola. Yes. Kochana. Usukume ndoda. Ukanti ufike ngibona ukuthi ukwazi ngempela ukudlala ibhola. Zona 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 ndoda. Isandla enkulu, isandla enkulu. Ya madoda siqala kanjani-ke? Nisukume idlala i-one sibone ukuthi yonke into. Akusheshe madoda, hayi bo. Akusheshe la. Omake, uthi bethuka kamake lo. Awu wena kanti Sawubona. unjani? Ngiyaphila. Nawe uyangibona futhi ngihleli nawe ngiyaphila la. Angifile. Kube nawe uyangibona ngifile ngabe ngilele la. Oh. Uyeyisa umthetho wakho wena. Hawu. Ngiyeyisa ekhaya ngiyeyisa esikoleni nawe ngiyakweyisa futhi ngikuyisa lala ngaphandle. Hayi, angizelele lokho mina. Ngifuna uma siphele la. Lo speech awuzibabona. Eyi angibaze ngibabone labo bantu labo ngikhulumela ngabo. Ngabe ngingaboni ekudlula la noma bedlala ibhola lapha angibazi ngibabone. So ungangibuzi mina udlula ubuza abanye la. Awuphephethe la. Sengiphephethile. Phephethe libe clean elitshe. Ifuna ukuthi maselihlala yabo lihlale kahle enyameni. Sabe ushaya ingane zakini, hayi mina. Angiyena umngane yakini mina. Uyakwazi ukuvika? Ngiyakwazi ukuvika. Okay, awuvike lana-ke. Hayibo usuyasangana wena. Next time ngizohlala kuwena sizwana. Hayibo, he he, ufuna ungishayela ukuthi angibazi labo bantu angibazi, angibazi. Futhi uspeech yebo. Umuntu vele engahlali naye, engazwani naye noma siphele wakho. Hlangana nalabo bantu. Suqedile futhi ade uyazuzela. Kwakuhle uba uyiphethe insangu namhlanje. Hawu. Phela izolo yabo bengiqalekile ngifuna ukuyisakaza insangu ngisakazele wena ngibheme futhi ibheme noNkosi. Nkosi ukuthi namhlanje akekho. Kubo namhlanje. Suqedile futhi uma ngifuna ungitshela umngane wakho lo wayizolo ukuthi ayeke ukuzenza isigora. Ngizompitshiza ngimfoqoze kanye kanye nawe. Angidlali mina, nguzodwa wabantu. Amazinyo like a cheater. Angithesti. Eh wena mane efanekele intwana manzilo man. Eh hayi bashana baphi. Eh ne ne wena. Eh abafana bantu balu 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 bayekele bayekele. Ya shaya ya ya suwa suwa neyophapha lapho. Shaya mshana shaya. Ngena. Eh sayintwana madoda. Uyabona le ntwana zezani. Hey kubeza kusayintwana silwa kanje. Asidedelwa ke thina. Shaya. Wala tshela la nginempishane ke mina liqoqo sinjeni. Yazi ukuthi thina kanjani. Wena yena umude. Os. Hayi man aphakathi nomshana uthani manje usanjena. Idlebe, shaya idlebe, shaya idlebe sebenje, shaya idlebe. Wena ethazezana silwa kamnandi. Yasiphethu. Ah, mawuzongibikelela. Ah, bafana waninjani lapha kini? Kwamagesi uLusilama. Eish, bona nje kuyasho ukubasha abanye abafana manje la. Lalela Siphijo, into engibeka la kule nto oyenzayo ngifoni sezwana. Uthi ngibuke uthi ngihlele esinema ngibukela imuvu. Ufuni sangifuni? Okahle. Angikhuluma lento lezi ngane lezi. Ngabe hambe uyolamula wena lapha. Lamula ini intwana. Into ameyikhipha nengane. Lalela ke. Ngifuna usuhlwana noMasiphele sezwana. Ngihlwana noMasiphele into intombi yami mina. Ngifuna ukuthi niye lento enihlanganisayo. Lo mngani benu kuphele. Eh. Phele. Yebo. Masiphela asiyona umngani wami. Intwana yami. Intwana yami engade akhula nayo, engikhula nayo njengaza intwana leziya. Sikhiphana inkani, hlula hlula ukuthi nje ngangishaya ngihlezi ngiqinisa njengamanje ngiqinisa. Wena wenza intwana eshisa ibhonje. Ufuna ifane njenganawe? Ngeke ngiyeke into leyo. Masiphela intwana yami. Uthi akuseyona yasedladla. Akusho ukuthini lokho. Ngimkhulisa mina, ngenze into lento engifuna ibe yona ibe yindoda. Ufuna ahlule wena. Wena wahluleka ukunakekela udadewenu angithi? Masiphela uzokwazi ngifuna amnakekele. Hope mhlawumbe uyangizwa. And ungabe ngimali isicefe lo ngitshela ngihleka ngihlala naso hlala naso. Masiphela asona intombi yami yezwa. And-ke indaba uzofika nje uzosho lento le ngazi manje masiphere-ke manje ngithathe ngomusa le kuma-Maritzburg.